Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala okuyona ke le channel awenze kanje like ivideo bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubekela nje ama transfer rumors kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kuyona ke lapha i-Orlando Pirates ke engela njengamanje ekuthiwa ke i-Orlando Pirates ngesikhathi ke sewinde lama transfers ngoJanuary ingase iphinde ke futhi ke ibolekise ngomunye ke futhi ke umdlali wayo. Lo mdlali ke uyena ke uSiyabonga Ndlozi odlala ke as i-right back lapha kuona ke amabhakabhaka kuthiwa ke Orlando Pirates ingase ke imbolekise kuyona ke i-OPT College. Kwazise i-Orlando Pirates ke abadlali bayo abaningi abalapha kwi-OPT College esingabala ke oMonapule Salingi uyena ke laphayana ke uyanga Madiba njalo njalo kuthiwa ke Orlando Pirates lo mdlali ingase ke imbolekise kuyona ke futhi ke i-OPT College ngenhloso ukuthi ke athole i-game time. Kwazise ke i-competition iningi kakhulu kuzona ke ezimnyama kwi-position yakhe laphayana ke kwi-right back yena ke uSiyabonga Ndlozi ke yona update engiphethe ke njengamanje. Like ivideo, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohleze ngikhona ngulethela ke ama transfer news kanjalo ke nama transfer rumors kuyona ke i-Betway Premiership. Okwamanje ke ivideo yethu asibambe la, nisale kahle.